Siyabonga kusisiphumeza umdidiyeli wethu waka education. Ngaphandle kwemfundo asikho isizwe, kanti ngaphandle futhi kukathisha ayikho imfundo. Ingakho kuthiwa ikusasa lomfundi ngamunye lisesandleni sikathisha. Kungakhathalekile ukuthi uthisha ofundisa liphi ibanga noma siphi isifundo. Uthisha uphinde abe ngumzali kumfundi nasemphakathini uneqhaza lokwakho umphakathi. Ingakho nalomsakazo Ukhozi FM uyigqugquzela imfundo futhi lineqhaza elikhulu elwenzayo kwezemfundo. Njengamanje kunomkhankaso ngicabanga ukuthi uyasizwa isikhangisa esiloku sidlala. Kunomkhankaso umsakazo wenzayo libambisene ne-VIP mobile ukubungaza othisha abawuqondayo noma abakuqondayo ukuthi kusho ukuthini ukuba uthisha. Sithi #imfundo iyadlisa. Nanku umbuzo ngempela uma kukhulunywa ngothisha ongumakho wesizwe noma ubuthishela obuwubizo, kuyena loyo thisha kusuke kukhulunywa ngothisha onjani noma kusuke kukhulunywa ngobani. Sinasoke isihambeli sethu iphimbo lakho lijwayele kulomsakazo. Cabanga ukuthi wagcina ukukhuluma kulolu hlelo ngonyaka odlule kukhotheme imbabazana umntwana kaphinda angene. Sino Dr. Ngogi Mahaye ungu-director kwi-Office of the MEC for Education Provincial Academic Intervention esifundazweni saKwaZulu Natal. Dokotela sokwamukela sibonga ngethuba lokuthi ube khona uzokhuluma nokuthi uyifikele mathupha endlini zokusakaza Ukhozi FM SABC. Inhliziyo emhlophe ethobekile angikubingelele njomane siyamfowethu Ukhozi FM nabalaleli bakho ikakhulukazi othisha nabazali nabafundi okufaka phakathi nomphakathi. Kahle ngibona ukuthi uhamba nezinsizwa zakaMahaye yizo ezingabaqaphi bakho namhlanje. Ngisho amahle Mahaye benosicebise Mahaye wona wabodyguard amlana engawazalela khona lokho uthi angigade. Cha kuhle kakhulu. Singena kamnandi enyakeni sazizwa umzimba, umqondo, umphefumulo nobuchopho bethu buvuma ukuba sibe ingxenye yokuqhubeka sithuthukise isizwe sakithi. Dr. Mahaye Ukhozi FM bambisene ne-VIP mobile kulomkhankaso ukubuyela ezikoleni phecelezi back to school campaign lapho kubungazwa othisha abakuqondayo ukuthi kuba uthisha kusho ukuthini. Wena njengomuntu owaba uthisha isikhathi eside futhi labonakala negalelo lakho lokuthishela, ungathini ngalomkhankaso noma kuwena usho ukuthini? Ngiyabonga njomane ubuthisha kimi into engisayiphilayo namhlanje ngoba kuthiwa once a teacher always a teacher. Ungaba office based ube school based but egcineni uba an educator uthisha. Sizizwe sijabula kakhulu nesizwe siphakama sijabula siba nomuzwa wezinzwa zesimo sokuba uzizwe ubalekile Ukhozi FM nababambisene nabo ukuthi kulesi sikhathi salonyaka nalesikhathi esikuso sinenze umkhankaso ohlabahlosile ukuthi nibheke nje ukuthi muphi uthisha ovelele ngohlelo lokuthi aqanyiswe uphakamise imisebenzi yakhe nabambisene nabo naye imfundo nje uqobo ukuthi ibaleke ngoba siqhakambisa imfundo ngoba sithi yona fashionable kulesi sikhathi sikusona. Umsebenzi wokuthishela esikhole kuthiwa uwubizo. Kusho ukuthini lokho esikhathi siyachaza ukuthi uba uthisha kuwubizo? Njomane kunemibhalo eminingi, kunama theories amaningi, literature eningi, nama articles amaningi, nama theses amaningi abhalwa aqhakambisa ukuthi umsebenzi wathisha ulobizo. Kodwa ngifuna ukusho incwadi yodwa engicabanga ukuthi umgogodla esithatha kuyona masithi uthisha ubizo, incwadi engcwele iBhayibheli. Ngoba uthisha wokuqala kwaba uJesu Kristu. Yena othatha nje uthisha wokuqala. Uma ufunda history of education onke ama-values, indlela yokwenza, indlela uthisha ufuneka kube yiyona, indlela ufuneka ayiveze eyona esikoleni nasemphakathini, ufuneke abe umfanekiso kaKristu. Uma kuthiwa i-teaching i-noble profession, ngoba kubiza njalo ngalolu limi bese sithina ngesizulu ke uthi uba uthisha kulobizo, uyi-calling, uyabizwa uma uba uthisha. Ebese ungena-ke nje ukuthi ke ukufundela uba uthisha uqeqeshwe uqeqesheke, kodwa ngisho ungaqeqesheka uma ungabizwanga ngobizwe uye ebuthisheni ngoba bekuswelakala umsebenzi, uyakwazi futhi ukubona ukuthi hayi akuyena ubizo lothisha. Akuyena ubizo. Uyazi uma ubalula uJesu sengiyacabanga nje ezinye zezinto ezingaba yibonelo ezinhle ukuthi abe isibonelo sothisha, indlela ayebiza aqoqa abantu ababe izahluleki abafaka ethimini yakhe.
azama ukubanikeza iziqondiso nezimiso zomgomo noma zomhlahlandlela noma zobizo ivision le aze ngayo. Bethi noma behluleka ababekezelele, aphinda abuyele kubona ababekezelele, abaqondise kuphila. Ngiyambona futhi enesineke sokubathuma ukuthi hambani niyokwenza ke lokho esenginifundise khona, abuye futhi azoba abaqondise futhi makuthi abenzanga kahle, abancome ke futhi mabengenzanga kahle, aphinda abanikeze isinko badle abantu uma bafundisa isikhathi eside. Ngisho ukuthi uthisha akanikeza ukudla izingane, kodwa ngisho ukuthi uyabacabangela ukuthi banezinto emzimbeni ezizodinga ukuthi zinakekelwe ngandlela thizeni, uyabona. Uyakwazi ukuba nalelo solokuqaphela kuningi okunye engakubalula. Iziphi izinto mhlawumbe ngisabalele ezibonelo nje ezintathu ongayibheka ziba yibonelo ezinhle ezikhomba ubizo okudidiyelwa futhi nekhono ke lokufundisa njengomuntu ohambile wayofunda waqeqeshela? Njomane mawuthinta la uqale khona ngene bese ngena unqobo lombuzo obuzayo. Enye into yasimangalisa ngoKristu njengoba sithi wayenza umsebenzi wobizo. Akazange athathe uJesu abantu esingasithatha ukuthi babe khona. Noma babese enkolweni ecacile. Siyazazi inkolo ezazikhona uJesu efika izindlela zokwenza abapriest, ababhali, abasadusi njalo njalo. Walanda abantu nje phakathi. So ke omunye umsebenzi kathisha ukuthi athathe ingane ihlaza nje ise nemfundo yasekhaya eyincele ebeleni kubazali, ayithatha yakhe ngobuthi ke ngokufunda kunomgomo lona esibuka ngawo uthisha olapha na kwi South African Schools Act. Kodwa ukwazi ukufunda kahle uma uzofunda iNational Education Policy Act ekhuluma ngokuthi ubani uthisha, bizwa ngama norms and standard for educators. Ubani umuntu othisha and mapha ama roles kathisha kuluyamquluke awu7. Uma uzochaza ukuthisha ubani kufanele kumchaze within the ambit yalama norms and standard. Ebese kubuye kweqake ngoba sokhumbula ukuthi phela thina singabantu kufanele kube nobuntu kakhulu, kodwa okuphezulu kakhulu emgomeni esibekelo othisha, uthisha kufanele abe learning mediator, okusho ukuthi uthisha abe namava eklasini amenza ukuthi akwazi ukuxhumanisa ukufunda ey'nganeni ezehlukahlukene eziqhamuka emakhaya ahlukahlukene ey'bhekane ney'ngqinamba ezehlukahlukene ey'nenkinga ezehlukahlukene eziqhamuka emndenini engathathi intweni, emndenini ephakathi nendawo, akwazi ukuthi bonke labo abantu ababeka eklasini abenze labo bantu bakubone kubalulekile ukufunda, bangaxhwasani, abenze bazibone beyinto ethile, beyilokhu abayicabanga beyikho bengakafiki kuko ebese beyibona sebekhona. So uthisha ke simqala kanjalo, bese simqala futhi ngobuchule lobunyoninco ukukhanda uhlelo lokufundisa nokwenza uhlelo oluqondile lwesifundo nesifundo azeyosenza eklasini mayongena, akulungiselele ukuba phambi kwezingane, abonakala umuntu ukulungiselele ngokwenele uba phambi kwezingane, lento ayifundisayo iyezwakala, akavuki nje ngolaka ingane amayengezwa afune zizwe ngenkani. Ukhipha onke ama skills ubunyonile nobuchule bakhe abufundela ukuthi nangabufundelanga okuyikhono nje lakhe njengothisha ukuthi zikwazi ingane ukumuzo. Uthisha ufuneka aqiniseke ukuthi izimfundiso zakhe lezi ayifundisayo uyayiphila ngaphandle kweclass. Uyayiphila yini ngoba uthisha ufuneka abe exemplary, abe isibonelo, aphinde abe role model enganeni. Ungaba good ekufundiseni zikuzwe ingane, kodwa uthola ukuthi ukuxhumana kwakho nothisha abanye nesimo esikoleni esigcwele, awuyena uthisha okwazi ukusocialize nabanye nokwazi ukulekelela nabanye uthisha ukuze isiko lokufunda nokufundisa lenzeke esikoleni. Awuyena mhlawumbe uthisha obuka ingane ngokuphelele, mhlawumbe icontent uyiphethe lokho kufundela uyakwazi ukufundisa, kodwa uyakwazi ukwenza ukuthi ingane ikubone njengobaba, ikubone njengomama, ikubone njengomngane, ikubone njengomfundisi,
ibikubone njengomuntu ongayiluleka psychological ikubone nomuntu engareporta kuyona inkinga ebhekene nawe ekhaya ebingekwazi ukuyisho kodwa ikutshayela wena kwanele yini noma kusayuyini uthisha kusayilo yini ubizo uma uthisha mhlawumbe ngeke azabe avelele ngaleyo ndlela kwezemfundo noma ikhono lokufundisa kodwa kuyaphileka naye uphatha amaswidi unamahlaya uma wenze kahle uthola itotal grade R grade 1 ukufaka inkanyezi ukunameka inkanyezi eyigolide esiphongweni simbiza ngegama yabo kumnandi nje masabafundi kwanele yini uma kuzosilela lokhu kokufundisa ukufundisa esikoleni sibiza nge-core business i-core business nje ngoba kathisha esikoleni ngoba kwengane esikoleni engane nokufunda uthisha ukufundisa uthi isikhathi ifundisa la uyaphenduka abe umfundi ingakho kulama roads engiwabekile khona ethi uthisha ufuneka abe iskola abe umfundi abe research futhi afuna abe umcwaningi aphinde futhi uthisha abe i-lifelong learner ukuthi abe umuntu ofundayo ngaso sonke isikhathi oyofunda azazi ama uthisha enjalo then ke siya udala isimo sokuthi uyakwazi ke manje ukuthi lokhu okumongo nokuyinhloso ongqaba kwasesikoleni ukufunda nokufundisa kwenzeke but lokho kade ukubala kuyafaka ama-spice yabo kwenza ukuthi ukufunda kube mnandi ingane izwele ikhululekile eklasini ngoba futhi amazothi izovele dadedele izifundo angabikho into ayenza ukuthi izingane ziba entertained eklasini noma iziluleleke ngempilo apart ukuthi uyifundisa i-maths x times x is equal to x squared uyifundisa i-quadratic equation calculus trigonometry geometry whatsoever kwasayenza ngaba arithmetic what uhle lokho kodwa uyamkhanda nomuntu khumbule emhlabeni sineyinkinga manje sineyifundiswa eziningi ake engenabo ubuntu kunomunye Dr Mahaye ozothi ngiqala ukufundisa ikhathini zakudala mhlawumbe uzothi ngama-80s 90s ngisafundisa namanje njengoba ku 2024 ngizoqhubeka ngifundisa ngingakangeni kumhlala phansi nikhuluma kahle ngalothisha nezinto ezilindeleke kuyona esikhathini sakudala kodwa ngisho ngabe kuthiwa unazo esikhathini samanje ingqinamba abhekene nazo isemphakathini isesikoleni iseklasini ingane uqobo lwayo umzali isimo somnotho nakho konke okunye mhlawumbe ngeke ngikubali hayi ngathi lukhulu enilifunayo ukuthisha manithi ohobizo kulesi sikhathi kusho ukuthi uyabhula nje njomane ngoba kunelinye iphepha engilibhalayo kule phepha engilibhalayo liandaphinwa noma liphethwe itheory ekibiza nge-consent based model theory consent based modern theory bazoyibheka uthisha ngoba bangilalela nje bangikhuluma nje bale interest njengoba bezokhethwa nje ngiyabona bagcwele yonke indawo ama-post abafuna ukuthi ayibambe nawo lo mkhomelo bazohamba boyifunda ikhuluma yakhandwa uHall and Hort ngo-1979 if not 76 if I'm not mistaken ukhuluma namanje ise-relevant usabhalwa ke wayi-improve ikhuluma ngothisha eyigabeni ezehlukahlukene ezeyikhathi okusho igaba zempilo lezo gaba zempilo eziza nento eziningi ngabe isimo sepolitiki isimo somnotho isimo social isimo njalo ngokuhlukahlukana siyamtraina ukuthi kwenye ama steps akhuluma ngento okuba innovation ayifiki innovation ayikhona saba saphansi siqhumisa amatshe kuvela umlilo bese siyabaza uyazi afika isifika nomitshiso yaba nesiphefu yafika nogesi njoba isila manje yabona sesibele zinxakanxaka nje lapha e-studio sesikuzona but uthisha ukhandeke ngendlela engakusithi uthisha ngobi ukhandeke ngendlela uthisha ukuthi ukwazi ukufita noma ukwazi ukumelana noma iziphi izimo abhekana nazo uthisha kufanele abe ngaphezulu ngoba umphakathi uthembele ukuthisha njengesifundiswa esikole endaweni uthisha kufanele alethe izixazululo ngemfundo kanti ngakho phela i-curriculum siyishintsha eyayifundwa omkhulu neyafundwa obaba neyafundwa obhuti bami abadala neyafundwa yimina ayisafani njengamanje ubona mangakuthatha nje ngusesikoleni engugovernor kusona lapha abantwana bethu uzofika uthola ukuthi ingane sezifunda paperless
sifunda digital education, futhi coding, robotics and coding. Sifunda manje futhi siyayishifta silungiselela ikusasa thina esingafikanga kulona. Ngakho uthisha ke from time to time funeka akwazi ukumelana nalezo zimo lezo, abe resilient, abe kwazi ukuthi ngaphakathi ke nakudevelop inkani yokuthi ngifuna ukuletha isimo emphakathini, ngikhiqiza abantu abayohlala emahlombe ami njengomndondo oshiya elwazini ukuze babone baphinde bafike lapha mina engabona ngakhona engeke ngikwazi ukufika khona. Umzuzu ngama-24 lishayile ihora lesishagalolunye, 24 minutes after 9. Sino Dr. Ngogi Mahaye kulesi sigaba sohlelo lwezemfundo, ohlelweni obusuku obuhle. Njengoba umsakazo Ukhozi FM ubambisene ne-VIP Mobile nalomkhankaso wokuthi wena awukuqoke lo thisha, othisha wobizo, sithi ke nesihambeli sethu namhlanje ake sizama ukuzomchaza ukuthi onjani lo thisha. Sophinde singene esigabeni sesibili naye uDr. Mahaye kwamanje abesigwinya mathe sidayisa. La ekhaya ihlobo